Sanibonani bangani, siyambonga uNkulunkulu osesigcine kwaze kwaba yimanje. We greet you all, dear friends, and we thank the Lord for keeping us until this episode. Ngicela singakaqhubeki sithandazeni. And before we continue, let's pray together. Nkosi uJesu siyabonga ukugcina uze kube manje. Lord Jesus, we thank you so much for keeping us until this time. Siyacela Nkosi ukuthi lokho siphathele khona namhlanje kuwenze umsebenzi einhlizweni zethu. And Lord, we ask that that which you have for us today may do a work in our hearts. Lokho sithandaza egameni likaJesu Kristu. We ask all this in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Manje ke bangani namhlanje nginiphathele abangani bami abawu2, uNogwaja neKati. Today, dear friends, I have my two friends with me, Little Rabbit and Cat. Manje laba bangani ke babexoxa ngelinye ilanga. So one day, these two friends were talking. Manje mabexoxa ke bayaxoxa indlela ababalekela ngayo izitha zabo. And so these two friends were discussing how they run away from their enemies. Hayi kuqaleke iKati ke lithi yazi mina Nogwaja mangibaleka nje ngivele ngikhuphukele esihlahleni ngisho izinja azingitholi ngoba ayikwazi ukugibela esihlahleni. So the cat told the rabbit, "When I run away, I just climb a tree because even the dogs cannot get to me when I'm up on a tree." Hayi uNogwaja ayihleke le ndaba ukuthi hawu makatjana uneqhinga nje wona elilodwa zivula ukukhuphukela esihlahleni. And so Little Rabbit laughed at the cat and said, "You only have one way to run away from your enemies, just to climb up the tree." Wathi mina awu3 cabanga. And so Rabbit said to the cat, I have 3 strategies. Athi ngifike ngigxume ngishonele. Number 1 loyo. And so the first one is to jump and go in a different position. Athi mangisuka lapho ade ngeke kwesokudla ngiphinde ngigxume ngishone ngakwesobunxele futhi. Number 2. And then once I've gone to the right-hand side, then when the person or the enemy is not anticipating, I jump to the left side as well. Ebese ngisuka lapho ngigxume ngiye phambili. And then I move from the left and I just go straight forward. Athi ayi ngiyayilahla ke lapho izinja ngoba ngithi izitshothi ngiyale bese ngiyashintsha ngishone le ngiphinde ngithi isathi sashona le bese ngiyashintsha ngishone le so seyikhathele ziludaka. And so I confuse the dogs so much because they think I'm going to the right and they run that side. And then as they heading that side, I'm now jumping to the left side. And as they try and go there, I'm now going forward. And they just get so tired. Hayi besethi makatshana ngiyakuzwa Gwajo uyazi impela mahle kakhulu amaqhinga akho kodwa hayi nawe usuke usukhathele. And so the cat said to the rabbit, "I hear you, Rabbit. These strategies of yours are really good, but I'm sure by the end of it all, you're also very tired." Lokho futhi uzokunikeza amathuba amaningi ukuthi maqhamuka esinye isitha noma ngasesona lesi uzobe usukhathele ungasakwazi ukuqhubeka namaqhinga akho. And so you'll be left so tired that even if a different enemy would approach you, you won't be able to continue executing your strategies because you'll be finished. Manje ke mina njengoba ngomakatshana ngivele nje ngiqhubeke ngiphakame ngihambe ngiyohlala phezulu esihlahleni. But as for me, the cat, I just go up the tree and I just sit there. Angikhathali nesihlahla futhi asikhathali. I don't get tired, nor does the tree get tired. Hayi bese ke bagcina evuma uGwajo ukuthi yazini uqinisile iqhinga lakho lilodwa impela kodwa futhi ilona lisebenza kangcono kunawami lawa mathathu. And so Rabbit had to agree with the cat that your strategy is way better than mine. It's even better than the 3 that I have. Manje ke mngani wami ke namhlanje ngize nalendaba ukuze ngifuna ukona izinto engifuna ukuthi sizifunde kuyona. And so, dear friend, I'm telling you the story in order to illustrate some things that I'd like for us to learn. Ngoba bangani amaqhinga awasizi ngalutho. Because, dear friends, these strategies do not necessarily help us. Yabona mngani mawenze iphutha bese kuthiwa ubani mhlawumbe ochitha amanzi lana. And if you maybe, dear friend, make a mistake,
maybe you spill some water, and then someone asks, who spilled the water here? bese wona umngani ungasho ukuthi imina ngiyaxolisa ngizocela ukusula. And you don't own up to your mistake and say, it was me, let me clean it up. Kodwa uzothi angithi usibani bani ngithe ngithi ngikha kusinki wangigudluza achitheka amanzi nama ngazi ke nje usulokhu usho izinto ezingenasidingo. And then maybe, dear friend, instead of owning up to your mistake, you start blaming others. You know, it was so and so. I was just getting a glass of water from the sink and they bumped into me. And you end up saying a whole story that will help nothing. Manje mngani ngifuna ukuthi singafani nonogwaja. So, dear friend, I want to warn you so that we may not end up like little rabbits. Uphila impilo ephansi nogwaja yabo uthi uhleli lapha phansi uphila impilo ephansi. And little rabbit lives a low life. He's always on the ground. Impilo engamthokozisi uNkulunkulu leyo yokulokhu njalo ubeka uba namaqhinga ubeka izabo ukuthi hayi angikwenzanga lokho ngoba kuyilokhu noma ngizokwenza kanje nakanje ukuze ngiphumelele. And so a life of always making excuses and trying to strategize to do wrong things does not please the Lord. Kodwa mngani umakatshana uneqhinga elilodwa engilithandayo lokukhuphukela esihlahleni. But our friend, the cat, has a very good strategy that I really like of going up onto the tree. Hayi ngoba ikati lingakwazi ukugijima, ikati liyakwazi ukugijima ngalibona ligijima. And he doesn't go up the tree because he cannot run. A cat can really run very fast. Kodwa isimanga alizithembi noma alithembele ukuthini nginejubane ngizogijima lithembela esihlahleni ukuthi ngizokhuphukela esihlahleni. But the cat does not trust itself and say, I trust that I can outrun whatever is chasing me. Instead, the cat says, I trust that I'll be safe when I'm on the tree. Manje ke isiphi lesi sihlahla lesi thina esingasethemba esihlezi sithembekile kuyikithina nathi singathembeka kusona na? Who is that tree, or who can be like a tree in our lives that we can trust and we know for sure that no matter what happens, we can always rely on him? Inkosi uJesu. And that is the Lord Jesus. Akakhathali akozeli ebusuku nasemini uhlezi ephapheme inkosi uJesu. The Lord Jesus does not grow tired, does not sleep. Whether it's during the day or at night, we can always rely on him. Manje noma ngabe sijabule singakhuphukela kuyena simtshela ukuthi inkosi uJesu namhlanje ngijabule. And whether we are happy, we can go up to him and say, Lord, today I'm very happy. Noma ngabe sinobuhlungu einhlizweni zethu singakhuphukela kuJesu sithi inkosi uJesu namhlanje ngibhlungu ngenxa yokuthi nokuthi. And even if we're experiencing something difficult and we feel a pain in our hearts, we can speak to him and say, Lord, today I have this pain in my heart. Bese isitha lesa singusathane mngani. Ngeke size sibe namandla okusithola ngoba noma ngabe sikhathazekile noma ngabe sijabule sihlezi siseduze nenkosi uJesu. And our enemy, dear friends, will not even have a way to get to us, because no matter whether we are happy or whether we are sad, whatever we may be facing, we know that we can always go to the Lord Jesus. Manje ke bangani ke ngaphambi koba siyivalele enkundla ngizothanda ukuthi sifunde enye indaba engenze ngaze ngacabanga le ndaba ade ngixoxela yona. But before we close today's episode, dear friend, I want us to read the following scripture that made me think of the story that I just told you. Leyo ndaba leyo siyithola ngokuka Mateyu 19 iverse lika 16. And that Bible scripture is found in Matthew 19 from verse 16. Ithi bheka ke kwasondela kuye othile wathi mfundisi ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na? And behold, a man came up to him saying, Teacher, what good deed must I do to have eternal life? Wathi kuye
ungibuzelani ngokuhle na? Munye ongomuhle. Kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalelo. And he said to him, Why do you ask me about what is good? There is only one who is good. If you would enter life, keep the commandments. Wathi kuye, miphi na? uJesu wathi, yile, ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga. Yazisa uyihlo nonyoko, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. He said to him, Which ones? And Jesus said, You shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness. Yazisa uyihlo nonyoko, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Insizwa yathi kuye, konke lokhu ngikugcinile, ngisasalelweni na? Honor your father and mother, and you shall love your neighbor as yourself. The young man said to him, All these I have kept. What do I still lack? uJesu wathi kuye, uma uthanda ukuphelela, hamba uthengise ngempahla yakho, uphe abampofu, khona uzakuba negugu ezulwini, uze ungilandele. Jesus said to him, If you would be perfect, go, sell what you possess and give to the poor, and you will have treasure in heaven, and come, follow me. Yathi insizwa ukuba izwe lelizwi yamuka idabukile ngokuba yayinengcebo enkulu. When the young man heard this, he went away sorrowful, for he had great possessions. Kepha uJesu wathi kubafundi bakhe, ngiqinisile ngithi kini, onothileyo uyakungena kalukhuni embusweni wezulu. And Jesus said to his disciples, Truly, I say to you, only with difficulty will a rich person enter the kingdom of heaven. Futhi ngithi kini, kulula ukuba ikameli lingene ngentunja yensungulo kunokuba onothileyo angene embusweni kaNkulunkulu. Again, I tell you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich person to enter the kingdom of God. Sebezwile lokho abafundi bathuka kakhulu bathi, pho ngubani pho kungasindiswa bani na? When the disciples heard this, they were greatly astonished, saying, Who then can be saved? Kepha uJesu ebabheka wathi kubo, kubantu akunakwenzeka, kepha kuNkulunkulu kungenzeka konke. When the disciples heard this, they were greatly astonished and said, Who then can be saved? But Jesus looked at them and said, With man, this is impossible, but with God, all things are possible. Ngicela ukuphinda uverse 26 uthi, kepha uJesu ebabheka wathi kubo, kubantu akunakwenzeka, kepha kuNkulunkulu kungenzeka konke. And I'd just like to repeat verse 26 again. But Jesus looked at them and said, With man, this is impossible, but with God, all things are possible. Mngani, ngampela uma sinoJesu yonke into ingenzeka. And dear friend, if we have the Lord Jesus, all things are possible. Kodwa uma sinamaqhinga njengonogwaja, kuzohamba kuhambe kufike la sikhathala khona. But if we try and strategize things on our own, like little rabbit, there will come a time where we grow tired. Nansi lensizwa lena inakho konke esingathi umcebo wala emhlabeni. Here we find this young man, he has all the earthly riches one could dream. Kodwa manje kunzima ukuthi ihlukane nomcebo wayo ukuzithembele kuNkulunkulu kuphela. But it's very difficult for him to part with his riches and follow the Lord. Manje mngani ngiyakululeka ukuthi sisebancane sibangaka asivele sikhetheni ukuba noJesu ukuze sikwazi ukungena embusweni wezulu. So I urge you, dear friends, to choose the Lord so that we may be able to enter the kingdom of heaven. Kanti futhi sizophila impilo emnandi singadingi ukulokhu sicabanga ukuthi ngizothini ke manje mangena enkingeni ngizothini ke manje mangiqamba amanga laphayana ngoba sizobe siphila impilo enokuthula enoJesu phakathi. And it will live as such a wonderful, blessed,
and peaceful life where we don't always have to constantly think, what will I say if I get into trouble? What will I say when they ask me about this? Instead, we'll be living a life with the Lord Jesus where we just have all the peace. Mhlawumbe mngani uyayibuza ukuthi kungenzeka kanjani nje kushona ilanga ngingawaqambanga amanga. Kungenzeka kanjani nje kushona ilanga impela ngingakaze nje ngithethisane nomuntu. Mngani kungenzeka ngoJesu. And maybe, dear friend, you asking yourself, can it ever happen that a day goes by and I haven't told even one lie? Or maybe you ask yourself, can it happen that a day goes by and I haven't gotten angry with someone and spoken harshly to them? But, dear friend, I want to assure you that with Jesus, it's possible. Nangu umakatshana. Kuzobe namhlanje siyawabona amakati. Akhona havela nje anompele esihlahleni ayihlalele ngokuthula. Here's our friend, the cat. Till this day, we see cats around us, and whenever there's danger or trouble, they just run up to the tree and sit there. Onogwaja abangani bahlala emahlathini kumanje inzima impilo yabo ngobani ngoba batshela ukuthi banamaqhinga basile amakati sihlala nawe endlini yebo ke phela khona sebefuya nonogwaja manje. Yes, dear friends, as you know that we even stay with cats inside our homes because the cats are, we usually have them in our surroundings. But with the rabbits, they're usually hiding in places that one can't easily see them. Although today it's a bit different. There are some people who actually have little rabbits as pets. Nami ke mbangane ngangazama ukubafuya babe bawu 3. Kodwa qaqela ukuthi kwenza kanjani? Oyedwa waphuma ngimadedela ukuthi bangene ensimini bayidlela amaklabishi. Hawu, ntambama sesithi kwatsho ukuphi? Asiphindanga sambona. And I also used to have a rabbit pet. And I'd let the rabbits go out a little bit to just be on the field. And when I came to collect them, then I'm like, oh, little rabbit, where are you? Where are you? And I never saw that little rabbit again. Qaqela kwenzakalani? Ngathi mangibona inja. Isuthi mataqi ngaka. Liwe yinja. And guess what happened, dear friend? I saw the dog, and then I realized the dog has had a very good meal. Manje ke mngani, asikhetheni indlela ekhethwe umakatshana, sigibele noma siye phezulu enkosini uJesu. So let's choose the way that the cat has gone and run up and run to the Lord Jesus Singazami ukuba namaqhinga. and not try to make up our own strategies Ngoba lokho kuzosibeka engozini. because that will place us in a place of danger. Ngani ngithemba ukuthi uyacaca umyalezo bengizama ukudlulisa sesizocela ke uMiss Maqhabi asikhulekele asicelele isibusise enkosini. I trust that you've understood that which I've tried to portray to you. And now to conclude this episode, let's pray together. Asithandaze. Lord, we thank you so much for everything that we've heard. Nkosi uJesu siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Thank you, Lord, that you teach us everything that we need to know to get closer and closer to you. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi uyasifundisa konke kumele sikwazi ukuze sisondele eduzane nawe. And Lord, now that we have heard and understood, we ask you, Lord, to also help us to live in the way that you would like us to live. Njengoba inkosi uJesu sesizwile saqonda sesicela ukuthi usiphe ukuthi sikuphile lokho kumele ngabe siyakuphila. And Lord, we pray for each and every child that listens to Kids Live, Nkosi uJesu sithandazela yilowo naloyo mntwana olalela iKids Live. that, Lord, you will be with them and help them with all their needs. Ukuze Nkosi ubasize ngezidingo zabo. We pray trusting in the name of our Lord Jesus Christ. Lokhu Nkosi uJesu sikuthandaza egameni lakho. Amen. Amen.